Hi there, sanibonani molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode 7, Uthando Nesthembu siyaqhubeka. Namhlanje ke uMangwabe noBaba Mseleku baspenda isikhathi ndawonye. I-dinner date lena uMseleku noBaba Mangwabe. So mabehleli uthuke uMangwabe enze njani indaba yewine ayibuze. Ngicela ukunixoxela ukuthi why laphayana ku-season 1 uBaba Mseleku wathi amakhosikazi akhe awaphuzi. uMangwabe wayecela uya kwi-baby shower, wathi uMseleku into ye-baby shower akayazi kahle ngoba amakhosikazi maselaphaya kuma-baby shower kugcine sekuphuzwa ney'phuzo. Uma esenza izinto kuyobe sekuvela ukuthi unkosikazi wakaMseleku, so nje abaphuzi. Kodwa manje ngoba isikhathi sabo bobabili-ke uyabuza uMangwabe ukuthi enze njani indaba ye-wine, abuze yini or zithini. Mseleku-ke ayihlekeleke. Uthi-ke uMseleku sesiside isikhathi bendawonye seku-over 10 years la beku-season 2. So maku-over 10 years ubona ukuthi engavala ngisho le ndawo yokudlela just for yena noMangwabe, futhi okunye okumbonga ukuthi usewukhulisile umndeni nalabantu akamuphe bona okuMawande noZenandi. Uthi nezikomo zakhe zibuyile. Lokhu kusho ukuthi angithi uMawande noZenandi bayolotsholwa bona ngoba beyamantombazane, shuthi ubesho lokho-ke. Uthi nelobolo lakhe seliphindeke kabili. So uthi kubalulekile ukuthi basichithe isikhathi ndawonye, aphinde futhi amkhumbuze ukuthi ubaluleke kangakanani enhlizweni yakhe uMangwabe. Konke lokhu kushiwo uBaba Mseleku. Uthi-ke futhi sekufanele besebenze kanzima ngoba kusadingeka abanye abantwana. Ube shocked-ke uMangwabe lapho wangazi ukuthi uthini, wasesize ayi wazi-ke wamangaza kuleyo ndawo. Wathi-ke uMseleku udinga ingane eziwu-5 futhi nje uMangwabe engamnikeza kalula ingane eziwu-5. Wayihlekela-ke uMangwabe, wase-ke baba naleso sikhathi nje bebobabili, siyabona nje bebobabili. noMangwabe-ke wathi okwamanje ifocus yakhe ukukhulisa uZenande. uZenande ilona omncane, uMawande ilona omdala. Wathi-ke uMangwabe mayehleli nje noMseleku bobabili uhlezi eyihlekela ngoba uMseleku uyamhlekisa. Hhayi-ke ubehleka ngempela uMangwabe. Mabe bobabili uyahleka ngempela. Mabe kwi-meeting namakhosikazi uvela ayithulela uMangwabe engasho lutho noma aphuze itiye. Asho ukuthi babe nesikhathi simnandi, babuyele ekhaya. Mabebuyela ekhaya uMseleku ubuyela endlini kaMangwabe, nakhona futhi ufike uyashintsha. Uthi-ke useyophumula manje. Uthi-ke kunomsebenzi, sekuchaza uBaba Mseleku, uthi kunomsebenzi-ke akufanele ukuthi engabe uyawenza lo msebenzi wokulapha abantu, and lo msebenzi akawenzi. Ingalesikhathi-ke sesibona umama uMasuku, okuwumama lo athi owokuqala owabona lesi siphiwo saMseleku sokulapha. Ngaleso sikhathi umama lo ney'hlobo zakhe babe nenkinga yomntwana owayedinga usizo. Wahlala lo mntwana isikhathi esingangonyaka esibhedlela. uMseleku-ke wambeka izandla, wase lo mntwana wabonakala enza ushintsho, wabonakala enyakaza. Kwaba khona-ke iphepha, angikhumbuli ukuthi bekuyiliphi elivezayo la ngegesi yaMseleku yokulapha. Yilapha-ke sibone khona ukuthi uMseleku uyelapha. Guys, ngifuna ukusho lokho ngoba ngakusho ekuqaleni. Ngiyaxolisa kulo engingamazi engathi mina ukhuluma ephutha ethi umfundisi, ethi uMseleku uwumfundisi. Ngibone kule episode nami ngahlangana nalana ukubhala ku-social media bethi Pastor Mseleku, ngathi hayibo, angaze ngikuzwe lokho, kanti yimi ongabukanga useason 2. Angisakhumbuli ukuthi ubani, kodwa wabhala mina ngamphisa ngathi hayibo, uMseleku uwumfundisi nini. Kodwa la masibheka
umfundisi ongathi usamthandazi ngoba izinto abezenza ngibone ephethe amakhandlela nezinye izinto-ke abazenzayo. Angeke ngichaze konke guys because lokhuyana bekuphathelene nokulapha, kodwa-ke engikubonile uhambile wayokhuluma lo okuwumama Masuku kuwukuthi khona omunye umndeni ababezowusiza. Mayesho-ke uthi abasebenzisi imithi kodwa babeka izandla. Abasebenzisa imithi, shuthi mangibheka imithi le ehlanganiswa iyinyanga, traditional medicine, into abayenzayo babeka izandla mase beyalalela-ke ukuthi yini okufanele ukuthi kwenzeke after, njengoba nje lapho okunye sikubonile kwakuthi-ke kwakuvezwa amakhandlela, wayekade bethenga amakhandlela nokunye. Usuku-ke olulandele lana esebone umama Masuku bekukhona la abayolapha khona ingane, ngoba-ke umndeni lo ongekho kuThando Nesthembu bekuwukuthi nje sibona ngesiphiwo sikababa Mseleku. Angizuchaza-ke okwenzeke kulowo muzi noma kuleli khaya. Siyawuvala-ke la episode okwami. Ngiyabonga support, ngiyabonga, angiqedi, bye.